Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso wanamhlanje sizophinda sibheke amagama amqondofana phecelezi esithi ama-synonyms. Sizokhumbula-ke amagama amqondofana, amagama anikeza umqondo ofanayo noma asho into eyodwa. Amagama esizowabheka amagama amqondofana, igama lethu lokuqala esizolibheka igama elithi indlu. Igama elimqondofana negama elithi indlu, igama elithi inkatheko. Igama lethu esizophinda silibheke igama elithi iso. Igama elisho iso, igama elithi iqaphelo. Elinye igama sizophinda silibheke igama elithi umbani. Elinye igama elisho umbani igama elithi umphazimo. Sizophinda sibheke igama elithi uvalo. Elinye igama elisho uvalo igama elithi utwetwe. Igama lethu lesihlanu esizophinda silibheke igama elithi phuza. Elinye igama elithi phuza igama elithi natha. Igama lethu esizophinda silibheke elinye igama elithi igwala. Elinye igama elisho igwala noma elimqondufana naleli igama elithi ivaka. Sizophinda sibheke igama elithi ukudla. Igama elisho ukudla igama elithi ukumaya. Sizophinda sibheke igama elithi ukucasuka. Igama elisho ukucasuka igama elithi ukudinwa. Sizophinda sibheke elinye igama lethu elithi hlomula. Elinye igama elisho ukuthi hlomula igama elithi zuza. Sizophinda sibheke igama lethu elithi ikhala. Elinye igama elisho ikhala igama elithi impumulo. Igama lethu leshumi esizolibheka igama elithi hlangana. Igama elimqondofana naleli igama elithi ngqwamana. Sizophinda sibheke igama elithi indlanzana. Igama elimqondofana naleli igama elithi ingcosana. Sizophinde sibheke igama elisho amabhodwe. Igama elimqondofana naleli elithi amabhodwe igama elithi amaseko. Sizophinda sibheke igama lethu elisho isibhamu. Igama elimqondofana nelithi isibhamu igama elithi umkhono wekati noma izulu lezandla. Sizophinde sibheke igama lethu leshumi nane, igama elithi isu, igama elimqondofana naleli igama elithi icebo. Igama lethu lokugcina esizolibheka igama elithi vimba, elinye igama elisho ukuthi vimba igama elithi nqanda. Asiphinde sibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, uphinde ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, ulike nevidiyo yethu namhlanje kuze kube ngokuzayo.